Ngizothanda ngibingelela abantu ngokuzehlisa nangenhlonipho futhi ngoba ngaso sonke isikhathi vele sikhuliswa inhlonipho abantu bakithi. Kukho okunye kwesikhulisayo ukwedlula inhlonipho. Nalapho uma unedlozi noma ungenayo inhlonipho kuyafana ukuthi uyize neze. Ngithanda ukuqondisa abantu kokunye nokunye ngokubana esikhathini esiningi sikhulile, abanye thola ukuthi sikhule ngomzimba kodwa ngomqondo asikhulanga. Kanti abanye thina sakhuliswa ngedlozi, kodwa-ke ngaphandle koba kwedlozini inhlonipho ngaso sonke isikhathi, ngisho nasephehlweni uphuma unenhlonipho kubani nokubani. Asikwazi thina ukudelela omunye umuntu ngokubana sithi ngoba umuthi sinawo. Umuthi esinawo sikwazi ukuthi mangabe kukhona mhlawumbe abantu abadelelayo, nathi yikho lapho sikwazi ukuphakamisa khona umuthi siwusebenzise kulabo abasidelelayo, hhayi ngenkulumo kodwa ngemisebenzi yabo emibi phezulu kwemizimba yethu. Nginalo ithemba abantu bayazwisisa. Zikhona izinto eziyizikuthi angeke sizicacisele nina noma sinitshele zona ekuyimfihlakalo zethu. Noma ngabe ngihamba ngiyoguqa lapho engiguqa khona, engibika khona iy'nkinga zena, ngeke ngilitshele ukuthi ngihambile ngayobika inkinga yakho entweni enje nenje yathi. Cha, lokho kuyimfihlakalo yami. Uma ngabe into yami ingitshela ukuthi uzibani ufanele umsebenzi kanje, yikho lokho engikwenzayo futhi angeke ngikutshele wena. So wena uma ugijima kuyabe kumele ugijime ungidlule, uhambe ugijima uye phambili lapho ogijimela khona. Mina angigijimi, ngenza izinto ngendlela engitshelwa ngayo lidlozi lami. Ngakho bantu bakithi ngingasho ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngamaphimbo noma kanjani, kodwa kuyiseluleko. Sinento yokuthi, angisoze ngithi sinento yokuthi, mina nginento yokuthi uma ngabe inyanga imnyama angisebenzi. Uma ngabe inyanga, ngikhuluma ngonyezi olusemkhathini, angisebenzi. Ngisebenza uma ngabe unyezi lwahlala. Bese ngisithi futhi okunye, uma ngabe kunesifo endaweni noma esigabeni noma emndenini, mina angisebenzi. Ingoba abantu bakithi angigijimisi ukuthi ngivuke nginemali. Gijimiswa ukwenza umsebenzi wakho ukuthi nawe ukwazi ukuphila. Nalapho uma ngabe sesiqalile umsebenzi, uma ngabe ngikutshela ukuthi kukhona into engibambile, akufanelanga ungigijimise, ungiphuthumise. Ngikutshela ukuthi kusuke kunento engibambileyo. Le isuka iyinto engibambile ebhekane nami esuke ingabhekananga nawe. Akudingeki futhi ukuthi ngikwazise ukuthi esigabeni kunesifo esenzakele engisondelelene naso noma kunesifo emndenini engisondelelene naso, ngoba sisuka leso sifo singesakithi, ayisakini. Nami uma ngabe uvelelwe yisifo, uyasho ukuthi hhayi uney'nkinga noma usebumnyameni. Igama lithi ubumnyameni. Ngizwa mina ngisebumnyameni. Ungagijimisi ukungibuza ukuthi khathe ubumnyameni suke ukhuluma ngani. Ngisuka ngichazile ukuthi sinisuka siney'nkinga esibhekane naso, noma nami nginje nginenkinga engibhekane naso. Nama ngabe kunenkinga kwalapho engayenza khona isithembiso
lapho engiyothatha khona mangabe vele inkinga ngiyabazilela ngoba yisintu. Mangabe nginenkinga emndenini wakwethu ngiyabazilela ngoba kuyisintu. Akungisizi ukuthi ngikugezise noma ngikusebenze ngisebumnyameni ngoba ngisuke ngithatha lobo bunyama behlisela phezu kwakho noma bethesa wena. Into zakho kusasa zigcine zingahambi. Ingakho bantu bakithi kufanele siqonde, mina ngisebenza ngesintu esifelele, angisebenzi isintu sokugijimisa ukuthi ngivuke nginemali noma ngilale ngihlile, cha. So kuya ngawe wena ukuthi usuke ucabangani, noma ujahile noma uyaphuthuma. Futhi nginenye into engizotshela yona. Mina umuthi ngiyawuhambela ngodinge, angigijimisi ukuthi ngihambe ngiyothatha noma yini. Angigijimisi ngihambe ngiyothatha imithi eyeqwa noma ngabonto abasesimeni sabomama. Zikhona ezinye izinto ezijulile othola ukuthi umsebenzi wakho uyama ngendaba yokuthi leyo nto mina ngisuke ngiyalezi ukuthi ngiyilande kuphi. Ngiyahamba ngiyoyilanda at my own cost. Andidingi futhi ukuthi ungigcwalisele imali yakho ukuthi ngoba wena usizo uyalufuna kimi, so kumele ungigcwalisele imali ngihambe ngiyodinga leyo nto. Ngikwenza at my own cost, bese ngiyabuya nento yakho ngibuye ngikusize ngikwelaphe usizo olufunayo uluthole. Yingoba isintu ngasifundiswa, azange si-hijack-e futhi angistopanga. Into ekhona egazini, into ekhona ngakithi, into ekhona kwabomama, kakhulu kwabomama lapho engizalwa khona, into ekhona vele. Ayisiyijobeleli futhi asiyithatheli i-chance, into ekhona esebenzayo futhi. Akudlozi sikhulu lo okhulumayo. Okuwukuthi ngike ngakhuluma abantu bakithi ngebhox lemali, abantu babuza, sahamba-ke salimodifier ngoba abanye ngathi mabanikezile bathathelwa 7 days nanjalo. Thole ukuthi omunye liyadonsa u-10 days kodwa-ke lona vele liyenzelwa u-3 days. Ngakho-ke sihambe salilungisa abantu bakithi ibhox lemali. Manje vele definitely selithatha 3 days liyakusebenzela ngoba sihambile sayilungisa. Abanye abantu banezinkinga ezokuthi vele izinto ziyadonsa, thatha isikhathi ukusebenza ngendaba yokuthi nabasuke banama-problems wabo. Abanye baphehlelwa amanzi amnyama ukuthi vele noma ehamba kubani into zakhe zingamsebenzeli, noma ehleli nabangani bakhe yakho ubungani, thole yakho ubungani, lobo bungani ugcina sexabana nabantu kungekho sizathu, kungendaba yamanzi amnyama. Abanye abantu balandelisa iy'lwane, abanye abantu banomdliwa. Leyo nto bantu bakithi siyakwazi ukuthi siyilungise. Noma ngabe uzodinga ibhokisi lemali, siyilungisa, sikunikeze izinto zokuvala lawo manzi amnyama, sikwazi ukuvala umdliwa, sikwazi ukuvala isilwane. Manje sikunikeza zonke lezo zinto, uhambe uyogeza. Mawumele ufuthe, masitshela ukuthi ufuthe, sikunikeza izinto zokufutha. Kwana uxosha isilwane, noma kumele uyogeza ehlathini, siyakunikeza izinto ofanele uyogeza ehlathini. Noma kumele ugeze emfuleni, siyakunikeza izinto uhambe uyogeza emfuleni. Ma sikunikeza izinto zokuthi kumele uhambe uyogeza emfuleni, ungageza endlini uchithele etoilet ngokwakho. Ma sithi hambe uyogeza ehlathini ngo-12 ebusuku, noma uhambe uyogeza endaweni ethile ngo-12 ebusuku enhlangano zendlela, wona wageza endlini ngokwakho.
thina suka sikunikezile izinto, ngoba abantu bathanda ukuzenzela umathanda bese begxeka abelaphi ngendlela yokuthi bayenza izinto ngendlela yabo, kodwa thina sibatshelile. Lo nyaka lokho bantu bakithi, we don't entertain into ezifana nalezo. Uma sikunikeza izinto sihambe egeze emfuleni, noma egeze emahlangano nendlela, noma egeze ehlathini, noma uhambe egubha umgodi ufuthele emgodini uqeda ugqibele, wena ubuso ufuthele endlini, uqeda lapho ukhele ethoyilethi, ubuso usithi into azisebenzanga. Asingeni ndawo lo nyaka. Into esiyifunayo bantu bakithi ukuthi umuntu alandele isintu. Nami nginje ukuze izinto zenze lihambe lilandele isintu, ngoba nawe unedlozi lakho nami nedlozi lami. Idlozi lakho liphahlele, ungabi nowevila uphahlele idlozi lakho. Abanye abantu lingamavila, selitshela into leyo iphahlele, phahle kanje nakanje nakanje. Umuntu afike relax, libala ngamadoda, omunye ulibala ngabafazi, ethi ngoba kangeke alale engazanga apensele umuntu wesifazane, alale nomuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uyamfuna. Iba indoda nawe umuntu wesifazane mazolanda into iba ngumfazi, tshela into zakho zazilungisa. Siyabonga. Noma ungasitshela ukuthi hambe lala phansi, umfazi alale ebhedini, noma umfazi hambe lala phansi, indoda ilale ebhedini. Uma uzodinga usizo kufanele ukulalele lokho, liyeke ukusigxeka thina ngokuba nemithetho liyayeqa nina, liyenza ngamabomo. How do you expect a miracle? How do you expect magic ukuthi kusebenzele uma ngabe sikutshela umthetho ukuthi wenze kuniqeda ungayenzi? Siyabonga abantu bakithi, udlozi khulu lo okhulumayo. Inamba ngithola ku-083 2066 954. Angiwavala ama-comments mina, ngivumelele abantu ama-comments ukuthi bakhomente, siqondisane nabo futhi ngibaqondise bazwisise. Hambe siqhubeka ngomsebenzi, umsebenzi awumanga, umsebenzi uyaqhubeka. Siyabonga abantu bakithi, niphile ngalo nyaka ka-2024 ngaso sonke isikhathi. Ngiyanithanda nonke, ngiyanamukela kimi.